Isidumbu salo wesifazane satholakala sinamanxeba ayisi7 kulandela izinsolo zokugwazwa ephindelela umyeni wakhe. Umndeni wakhe uthi zazingekho izinkomba zokuthi isigameko esifana nalesi singenzeka. Ufuna umsolwa engayitholi ibhayili. Sizizwa kubuhlungu kakhulu enhlizweni zethu besibona umsolo efika lana enkantolo. Yena unenhlanhla ngoba uyaphila. Udadewethu yena udecide uthatha isinqumo yena ukuthi ambulale ngesihluku ebe umuntu owayemthembise ukuthi uzomthanda. So inhliziyo zethu zivuza igazi zibuhlungu ngokumbona engene enkantolo. Uma inkantolo ingalinge ithi iyamkhulula, izobe ithini ngempilo yendodakazi yakhe? Izoqiniseka kanjani ukuphepha kwalomndeni wakhe? Uzophuma enzeni kubani nini? Kungenzeka yini futhi ukuthi aphume kube khona abanye futhi abalimazayo, ngoba njengoba sebeke basho nabanye ade bekhuluma ukuthi kunelinye icala lihambayo njengamanje elimayelana nako futhi ukubulawa komuntu wesifazane. Indodakazi kaMufi ithi isabela impilo yayo uma umsolo engathola ibhayili. I'm scared if he gets out, he's gonna attack me, as he is a very violent person. As Mom Tobeka said, they were very happy outside, but inside sometimes it was very tricky. Even though me and him had a good relationship, there were some hard obstacles, even also my other brothers, so I'm really scared. I don't want him to get bail. Icala lizobuyela enkantolo ngomsombuluko ozayo.